Hi there, Sanmunani Mayeni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu season 7. Ushindawo encane siyaxoxela siyakhuluma. Guys, wozani lana? Nina abazalwane enazi iBhayibheli. Mina ngilazi kakhulu iBhayibheli. Yey. Lento eniyenzayo angiboni ukuthi noSimakade sezulwini uyayivuma. uMseleku ngimxoxele senikhohliwe. Wahamba noMangwabi baya kumama noma kugogo kuzoba ukuthi uneminyaka emingakanani. Mabehleli lapha ekhaya uyakhuluma ke uMangwabi indaba yokuthi indaba number 5 yakayizwe kahle imphathi kahle. Ndomama uMangwabi yaphendula uthi kubaba uMseleku kuphela into abayizele nomsebenzi wabo omkhulu yingane. Yangizwisa? Athi ingane. Wathi uMangwabe khona lapho ingane siyazithola kodwa ukuthi aziphili ezinye. Wathi uMseleku kufuneka ingane eziwu20 njengoba nje noMangwabe ekhona indaba yengane eziwu20. Uma uMayeni esekhuluma ngokuthi ngimsupportile ngengane, nijikelani ke lento senenza ngathi unomoya omubi. Ubaba uMseleku usho ku season 5 ukuthi futhi bekhuluma noMangwabe ku season 4 noma 3 khona la ehleli khona no Macele ethi uMacele ufuna ukubona uMangwabe no Mayeni bezithwele. Mina ngakuzwa kungahlali kahle because uMacele naye umama akazi mhlawumbe ukuthi ama complications ababa nawo yini nokuthi nje lento ye pregnancy vele ke angithandi ukuthi siyithinte. Kodwa mina ngifuna ngokuhlonipha bonke abantu besifazane nangokuhlonipha nje isimo sokuthwala umntwana ngoba kuba khona ama difficulties abakhona abanye begcina bengasamtholanga umntwana ngaleso sizathu. Kodwa ngithi musani ke ukujika inkulumo ngoba isho Mayeni nenze sengathi ihamba la nifuna nihambe khona. Wayeni abazalwane abahlezi bebona izinto ezimbi njalo. Wayeni abazalwane abavula iBhayibheli ngoba ninomoya wokubona okubi like engathi le Bible verse evuliwe linokukhesa phakathi ukuthi angazi ubani wayehlekisa ngobani kusemhlabeni. uMseleku na season 4 khona la uMangwabe athi khona nje uyaqeda ukufunda wabe sefaka indaba ukuthi hayi ke sekuzoba khona ingane. Ku season 6 lo episode ngizobheka ukuthi beku episode ba washo kuMangwabe uMseleku wathi abantwana abaphelele. Manje uMayeni mayesethi ke abantwana ubatholile ngoba kwesinye isikhathi yabo mayisho lento le yokuthi abantwana abaphelele noma kufuneka abantwana abawu20 kuze kube sengathi amakhosikazi akhe awabalekile ngoba ayahluleka. Indlela nami ngithatha ngayo ngenze ukuthi nginephutha guys, angizami ukubeka kabi kodwa ngixa wayelona ongazi ukuthi nje njoba silandela le show obelesele ingane eziwu20 nezingane eziningi nezingane zabafana kusukela ku season 1 uMseleku. Uma uMayeni esephendula lento ukuthi ke ngizamile izingane zikhona sekukhona nabazukulu, hayi ke usewumuntu omubi uMayeni ngaba ngididekanga. Usewumuntu omubi uMayeni ngoba ugudla omunye unkosikazi. Akuzweli kumnikazi wendaba ukuthi asibe sizama ke kodwa angayikhulumi. Kusukela ku season 1 season 7 ubaba uMseleku ushayo ukuthi izingane kanjani izingane kanjani akumile kahle ngoba izingane zabafana fanele kwabiwe ngoba izingane. Hayi nina kanti nibuka yiphi show? noNkulunkulu lento bengiganga ngaye nizobona uNkulunkulu engasiphenduli izinto eziserious niyaganga. Ngitshele nje ukuthi wena from season 1 uphela uMseleku aze athi phela kuze afisa indaba number 5 ingoba akumile kahle.
ukhuluma ngey'ngane from season 1 episode yokugcina. Sengizothi sinayo le ntombazane ekhumbula ama-episode ukuthi mina niyangibhora nina ney'nhliziyo ezimbi kodwa nikhomba abanye baney'nhliziyo ezimbi. Uma enakho ukuthi ukukhuluma ngey'ngane nokubelesela indaba yey'ngane kuyinto engazuhlala kahle noma yinto futhi ezophinda ikhulumeke kabi ku-social media, ngabe usekuyekile. Kodwa ku-season 6 bekukhulunywa ngey'ngane kubo kaMangwabi noma kaMangwabi. Manje namakhosikazi aseyasho ukuthi sizamile, njengoba noMangwabi asho nje ukuthi abantwana siyabathola kodwa abanye abaphili. Ngayibukisisa mina lento ukuthi hawu, yini ndaba uMangwabi esho into enkulu kangaka kodwa kube ngathi usho nje into elula. Waphinde futhi uMangwabi washo nakusisi kaMseleku wathi abantwana ngibatholile kodwa abanye abaphilanga. Nosisi kaMseleku futhi wavele wathola ngathi mina yibo. Niyakhumbula ngize ngithi kwenye ividiyo nike nibone lapha eMzumbe ukuthi bake beyikhuluma izinto ezithusayo noma izinto ezisabisayo kodwa begijima. Ngoba phela manje angazi mhlampe yithi esizwelayo bona abazweli, ngoba nje mina iyangithusa lento ukuthi hawu, uMangwabi uyasho ukuthi uyabathola abantwana abanye abaphili, ikhona into abazama ukumsapotha ngayo. Iyazwakala yini naleyo nto ngoba ngathi ayizwakali. Mayiqeda ukufunda sekuzoba khona ingane. Hawu, bengaze becikeke phela nabo. Kodwa into engiyibonayo ukuthi why uMayeni mayephendula kube sengathi wenza enye into nize nivula iBhayibheli. Nina niney'nhliziyo ezimbi. Abantu ababuka le show yikho ningayi-enjoy, nibuka ngomoya wokuthi awumthandi lo nkosikazi if ukhuluma ugudla lona. Mina yikho ngingathanda ukuthi sikhulume nge-pregnancy. Kuyona yonke into abayenzayo lapha eMzumbe le ye-pregnancy engizibayo ngoba ngiyibona iwudaba olucayi, kodwa ngiyaxaka ukuthi yindaba nithi uMayeni batheni? Kodwa niyazi shuthi bathi uyachoma, uMayeni uyachoma. uMseleku mayehlezi evukuza udaba ley'ngane kuma-meetings, i-episode, isizini nesizini ngokwakhe, uthi ama-viewers athini, uthi futhi amakhosikazi akhe athini, ngoba phela akayikhuluma ekhaya le sikhulunywa lapha ku-TV. Mayesikhuluma ku-TV abantu ababuka ishow basala bebe nemiqondo ehlukene, nemibono ehlukene ngalento ukuthi hawu, kodwa why esakhuluma ngey'ngane. Kukhona la ku-season 6 asikhona ukuthola unumber 5 akusemayelana nengane, kade kubuza ubaba lo a-close naye ongicabanga ukuthi uyimentor yakhe or umkhongi, athi ubaba umkhulu, uma umthola unumber 5 engasayitholi ingane uzothini? Wathi uMseleku sekungaphezu. Angithi besilokho silandela ukuthi okay, uMamtolo uza ney'ngane, mhlawumbe uMamtolo sekukhona ozayo, uyabo. uMseleku nina ninjani? Hayi anibuki nina ishow eyodwa. Yabo manje sengiyakholwa ukuthi asibuke ishow eyodwa nani. Manje masumayeni sethi ngimsupportile, iy'ngane zikhona nabazukulu bakhona, mhlampe-ke indlela-ke abeke ngayo, kodwa ngibona ukuthi nami sekufike la abacikeka khona ngoba noMangwabi washo ukuthi abantwana uyabathola abanye abaphili. Waze wabuza ukuthi ukube mhlampe uney'ngane zabafana uMseleku bezobuka ikhaya lakhe liphelele yini? Wathi uMseleku hhayi ukuthi uyabasola. Kuningi guys, kodwa nje ngixaka ukuthi why manje kube uMayeni o-wrong kusukela ku-season 1 unumber 5 ubhekwa noma amakhosikazi emlekelele ngoba izindlu azimile kahle. Ku-season 5 siyalaphaya umuntu omdala enkosini ngoba iy'ngane zabafana angazi kasho kacima kanjani, kuyabiwa. Ku-season 6 sesikumama kaMangwabi, nakhona kushiwo ukuthi-ke uMangwabi akakwazanga ukufulfilla i-purpose yakhe ngoba iy'ngane ziyashoda.
Yiliphi-ke iphutha eselenziwa ugogo kasingabakho? Hhayi, mina ngibona ukuthi nina ninomona wokuthi niyayibona lento ebonakalayo obvious ngogogo kasingabakho. Muhle-ke futhi. Ngibona ukuthi nje lento eniyifayithayo ngayo ayisizi ngoba into ezenzakalelayo. Leya enganixoxela yona ukuthi nike niboneni ukuthi uma nibabuka bonke bephelele. Ongathi ufika nje ungabazi. Mhlampe kuthiwa kuletha umuntu ongabazi. Mase yamkhomba ukuthi imuphi. Bengaze besho lutho. Cha, i-obvious into yabo. Into yabo iyikhaya, injalo nje. Ngaphandle kokubeka amabala athini, ngaphandle kokufuna inhliziyo yakhe ukuthi injani. Ngoba cha niyayazi inhliziyo yakhe, kodwa into yabo iyikhaya eliphelele. Kuwukuthi manje siyakuhlonipha ukuthi ukhona umamkhulu. Yileyo-ke inkinga yenu. Kodwa vele-ke bonke abantu besifazane banjalo, banakho ukungamthandi lo ababonayo ukuthi engathi laphaya kuneqiniso khona, abamthandisisi. Kuyaliwa-ke kuliwele thina esifostayo. La kuneqiniso khona abaye bengathandisisi, baciwe nayinto engaciki. Into yakhona-ke leyo. Igazi ngiyangazi, yazini u-YouTube ungigilile and uma ngikhuluma ngiyazizwa ukuthi lama-reviews angiwenzi ngomfutho ngoba ngiyasho ukuthi hawu ama-views azokhuphuka. Uma ekhuphuka kwenzakalani? And ngihlele lowo valo ngiyasaba nokuthi mhlawumbe ngizoluza le channel. Into zami. Kodwa-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi, bye.